Uyinkosi ephakeme mbongeni ngithatheke lethuba nginibingelele nonke bazalwane kakhulu. Ngiyathanda nje ngokukhulu ukuyithoba ukubingelela umpostoli udokotela uBaba Mathabela noma umdokotela uMathabela, uthisha wami wokuqala kaSunday School, uBaba Dokotela uMathabela, uthisha wami omkhulu kaSunday School. Uyena wangivula indlela yokukholwa nendlela yokuphila emhlabeni, ukuthi ukuze ngibe lokho engiyikho kuyacaca ukuthi ngiproduct kaDokotela uMathabela. Ngiyakubingelela ke thisha omkhulu wami, ninoma mdokotela. Ngibingelele ke ithimba lonke, ibandla. Ngibingelele nje sonke isifunda sakithi oPhongolo. Ngibingelele uNobhala. Ngibingelele nenjini udadewethu umzala uLamlile Uzani, osihlanganisele lento ye-technology yokuthi siqophe sihambise umsebenzi kaNkulunkulu ngalendlela ohamba ngakhona, okungukuthi ke kusho ukuthi ke ivangeli lizawuqhubeka noma kunje. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngenzela umusa nami ukuthi nihlale phansi nilapho nikhona khona, kodwa nithi manihleli nibone ukuthi ngifanele nami ukuthi ngaba khona engakueda nangalesi sikhathi, nanjengengane nanjengendodana yenu nanjengesisebenzi ke nje sikaNkulunkulu. Angikusho nje ukuthi ke ngisasindisiwe, ngisamkholwa uJesu futhi ngisengumlandeli uJesu nange lockdown nange coronavirus ehlasele kangaka, kodwa ngisengumlandeli kaJesu, ngisakholwa igama lika Jesu. Ngiyacela ke sifunde nje nanti izwi laNkulunkulu, uDaniel chapter 3, sofunda u16 no17 no18 no19, siphinde siyofunda ngale kuJoel 2 verse 25. Cela ukuphinda bazalwane, uDaniel chapter 3 verse 16, 17, 18 and 19. Amazwi bazalwane lawa amadala mhla ka15 kuApril ku2020, engicabanga ukuthi nawe wake wawafunda ngaphambilini, mhlawumbe khona nawe akwakufundela wona lamazwi, kodwa engicabanga ukuthi uNkulunkulu ufisa nje ukuthi sisebenze ngawo. Umoya engcwele nje yawakhomba kimi ukuthi ke ake ngikhulume ngalansi indaba. Uthe uma ekhuluma udriver noma iengine yalokho kuqopha esikwenzayo, udadewethu uLamlile umzala uthi angenza motivation. Ngasizakala ke ngabuyisa ke mina emuva ukuthi I remember ukuthi one of umuntu waba mentor mhla inkosi ingikhiphela kulomsebenzi esengiwenza umhlaba wonke, wokuthi one, uma ngimotivator noma ngikhuluma empilweni zabantu, izwi kaNkulunkulu uqala kudinga ukuthi izwi kaNkulunkulu uqala lona libe isambulo. Two, angikwazi ukumotivate noma ngikhuluma ebantwini izwi kaNkulunkulu lingekho. So wangi-advisor lo owayengilekelele engimentorisha, wathi izwi kaNkulunkulu kufanele libe yifoundation kuyo yonke into engiyikhulumayo, ibe isekelo kuyo yonke into engiyikhuluma ebantwini, noma ngiyokhuluma ebantwini abakhulu noma ngiyokhuluma ebantwini abaphansi, kodwa izwi kaNkulunkulu kube yilona eliyofike livula indlela abantu, ngoba liyimodule izwi kaNkulunkulu. Asifundeni ke, ngoba phela kuyaqophwa nesikhathi sisho lokho, isikhathi setechnology, isikhathi sabantu sokuthi izinto seziyaqopha. Asifundeni ke, iBhayibheli lithi u16 kuDaniel chapter 3 verse 16, isithando somlilo ovuthayo. Isihloko bese sithi oShadrach noMeshach noAbednego baphendula bathe enkosini, inkosi uNebukadnezar, thina sidinga ukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu simkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo.
Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha noma kungenjalo makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikhonza onkulunkulu bakho ngeke sakhuleka esithombeni segolide osimisileyo. Khona uNebukadnezari wagcwala ukufutheka nesimo sobuso bakhe saguquka ngenxa yoShedraki noMeshaki noAbednego. Wakhuluma walayeza ukuba isithando somlilo sishiswe kasikhombisa ngaphezu kwalokho okuke kwabonwa sishiswa ngakho. Ngiyacela ke futhi bese siya ngale kuJoel 2 verse 25. Joel 2:25 lithi ke iBhayibheli, ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyane nezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Niyakudla nokudla nisuthe nidumise igama likaJehova uNkulunkulu wethu. Ngiyayithanda ukuyiphinda futhi le ndaba. Ngiyakubuyisela kini iminyaka yale coronavirus, yale lockdown, umnyaka kalo 2020 abaningi esithi masiubona siubona ukuthi uyazanyazanyiswa, esiubona ukuthi ungathithi awunabo bomnandi neze empilweni zomhlaba nakumnotho waseAfrika emhlabeni wonke. Kodwa ngiyakuyibuyisela kini iminyaka edliwe yicorona virus. Ngiyathanda nje isihloko engifisa ukukhuluma ngaso, bazalwane bandla likaNkulunkulu, babukeli balendaba eqophwayo enizobe niyibuka kuphi la izofinyelela khona eindaweni emakhaya nakuphi la nikhona khona. Isihloko nje sami sithi ungavumi ukungcwatshwa uphila. 2, ungavumi izimo zikugqibe ziqede ngawe. Ungavumi ukungcwatshwa uphila. Iqiniso ukuthi esikhathini esiphila kusona bazalwane, siphila esikhathini esiprofethwe umprofethi uPaul mawulifunda ngale kwabaseFacebook Ephesians lithi iBhayibheli uverse 16 sithengisisa isikhathi ngoba insuku zimbi. Aphinda athi futhi yena uPaul sihambe njengabantu abahlakaniphileyo, hayi abahlakaniphile, abahlakaniphileyo kusho uPaul. Sisesikhathini ke la khona ibandla liyathestwa bazalwane, la khona izwi kaNkulunkulu engithema ngilifunda nje insukwini lathi kuzoba khona ikhathi la khona oseJerusalem engasezi ukukhonza noseJerusalem. Kodwa siseyikhathini la khona silingwa umphiki Kristu esephumile nebandla lakhe. 1, abekho abantu abacindezelwa njengabazalwane nento kaNkulunkulu. Uma nje ngibheka nala inkundleni zokuxhumana ngithi ngiyalalela left and right, ibandla ilona elicindezelwa kakhulu ingciku. Ziyaboshwa kulezi insuku, zikhomba khona ukuthi sisesikhathini sikamphiki Kristu. Sisesikhathini seyinsuku ezimbi. Athu Paul, nawe sithengisise lesi sikhathi ngoba kuzofika ikhathi. Siseyikhathini la khona uJesu inkosi yethu akhulume ngakho bazalwane ukuthi kuyofika ikhathi la wena nami kuyodinga ukuthi uma sibona izinto zenzeka kanje ubheke obondeni lwakho ukuthi Nkosi wakuprofetha ukuthi ngalezi khathi kuyokwenzeka izinto ezinje ngalezi. Nawe lona lo wabuka isandla sakhe athi isikhathi abheke esandleni sakhe, abheke engalweni yakhe, nomunye abheke ebondeni, ubheke isikhathi sokuthi inkosi yakuprofetha ukuthi ngalezi khathi kuyofika ikhathi la khona abazalwane nebandla liyobe licindezelwa khona, la khona abazalwane bezongeniswa khona emlilweni. Ngithanda nansi indaba yalamadoda yalezi insizwa kimi ukuthi angithi ibandla lase-Aksa, ibandla lase-Apostolic Church Southern Africa, ngoba mangibabheka oboPaul ngibabheka njengami nawe ukuthi babe yibandla kodwa bayacindezelwa bafakwe emlilweni. Nanzi le ndaba engiyithandayo ngalezi insizwa nangalamadoda, lithi iBhayibheli athi angeke size simkhonze uNkulunkulu. Lalela ngicela ukukusiza mina. Uyabona lezimo ongeniswa kuzona, lezimo nje okuzo njengamanje, ungaguqeli abanye uNkulunkulu.
noma ungangeniswa emlilweni kangaki, noma ungabaswa kasikhombisa, kodwa ungaguqeli abanye uNkulunkulu. Lesi sikhathi isikhathi vele ekufanele ukuthi sibe khona, kodwa thina esiqondayo lezi insuku lezi ukuthi inkosi yakuprofeta. Ngiyamthanda uPaul, ngiyamthanda uDavide ezwini kaNkulunkulu uthi ngokuhlushwa kwenza ukuthi ngenze izimiso kaNkulunkulu. Lalelani bazalwane, zikhona ikhathi la khona ekudinga khona njengebandla likaNkulunkulu sihlushwe, singeniswe emlilweni, noma singeniswa ibandla, noma singeniswa ngabantu ebesibasizile, noma ngabantu ebesihamba nabo endleleni, basipende abantu, basipende ngalo lokuhlobo lopende ngendlela abangayisho, singeniswa emlilweni yethu ehlukahlukene. Ngesinye isikhathi ungeniswa nangabantwana bakho, abantwana bethu basingenise basenzela amahlazo, bedla inyawupa, bedla noma iwunga, noma ngabe yiliphi language ongacabanga ngalo. Noma ngesinye isikhathi ungenisa emlilweni umyeni wakho oshade naye noma unkosikazi, ungeniswa emshadweni okuwona, ungeniswa emlilweni wakho. Kodwa bazwakala bethi ke lalelani bazalwane, bathi angeke size sikhonze abanye uNkulunkulu. Kodwa ngithi haleluya bazalwane, nakulezi insuku enjengalezi bathi labafana angeke size siguqe. Nawe ungaguqi emlilweni, noma ungeniswe emlilweni ongeniswa kuwona, noma ungeniswe enhluphekeni ongeniswe kuzo. Ngo-2019 ubukhala, iqiniso ukuthi bekufanele ungene kulezo ndaba lezo, bengimele ungene lelo hlazo ongeniswe kulo ngo-2018, upendwe kushiwo zonke izinto bekufanele zeshiwo ngawo, uze ungazizweli ubumnandi bempilo, uze uthi into ebingcono ukufa kunokuphila. Lalela, ungavumi izimo ziqede empilweni. Uyakhiwa ngalezi zimo sukungeniswa kuzo, ukuthi kusasa kube umholi, ukuthi kusasa ube yileader, ukuthi kusasa ube umfundisi oqotho, ukuthi kusasa ube umengameli. Lalela, udinga ikhathi ezinye bazalwane ekudinga singene kuzo. Noma ungangeniswa umndeni, noma ungangeniswa ngabantu adubathembile, ngekhathi ongeniswa nangabo, labo bantu esingeniswa nangabo, emade sibathemba, sibathanda, sisondele kube eduzane, siyakhiwa kubo, siyafunda empilweni. uDavide inhlupho zenza ukuthi ngimazi uNkulunkulu. Ngeke umazi uNkulunkulu se-comfort zone, usadla kahle nge-silver plate, kusesemnandi empilweni yakho. Kudingana ngesinye isikhathi ungenise emlilweni, ubone lo mlilo ushiswa kuwo, bese yavela uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ungenile uNkulunkulu wabonakala ethukuthela uNebukadnezari inkosi. Ngoba ngesinye isikhathi bazalwane kudingana ngesinye isikhathi ke sithobele ngisho nemndeni yethu, sithobele ngisho nabantu ubona kahle ukuthi laba bantu bayakupheka, kodwa kudinga wena uthobe, bekufaka emlilweni uthobeke, ngoba uyamazi ohamba naye, uyayazi indoda yesine izovela. Lalelani bazalwane, ningavami ukuyilwela izimpi zenu engeniswa kuzo, ningavami ukuyilwela izimpi. Ngiyamazi uNkulunkulu engilwela, nginobufakazi balapho mina. Ngimfundile uNkulunkulu endleleni yokukholwa nasekumsebenzeleni uNkulunkulu, nala ebudodeni nje bokholwa, ukuthi ngafunda kuqala ukuthi nanoma ngayiphi impi engingeniswa, noma ngabe ngeniswa ikholwa, noma ngabe ngeniswa ibandla, noma ngabe ngeniswa ngabantu angisondelene nabo, noma ngabe umndeni abolibo lwakithi, kodwa ngifunda ukuthi ngibheke kuye, ngoba usuke khona eduze kwami, wayekhona nakulezi insizwa, uyavela njenge-fourth man. Lithi iBhayibheli izanusi zadideka, uzwakala uNkulunkulu, lizwakala iBhayibheli lithi inkosi Nebukadnezari wabiza abantu bonke wathi ukhona umuntu esengimbona enalabafana, ubani na? Kwase kufike the Almighty God, the multi warrior, the God, uNkulunkulu osilwela izimpi zethu. Lalela, angeke uNkulunkulu akulwela izipho sayilwela wena ngamaloya onawo, angeke azakulwela uNkulunkulu ngemali onayo, esakulwela nangemfundo yakho onayo. Iqiniso kuhle ngokufunda, ningangizwa kabi bazalwane, kodwa kudinga ukuthi udedele yena. Zithi izimpi, uthi ubuza ubuhlungu, ukuhlangabezana nezimpi ezimcibisholo, uthi mawubona la uthi ngeke ngikwazi ukuphuma, kodwa yena ayiveza indlela. Ikani kuIsrayeli wamvulela indlela, nakuwena njengakuvulela.
lithi iBhayibheli walimisa ulwandle nxa zonke, lwama kwaba nomkhawulo olwandle, wahamba uIsrayeli. Ikani the same God okwazi ukulwela uIsrayeli athe sengaphesheya uIsrayeli wathi kuMoses, Moses uphetheni esandleni sakho? Wathi ngiphethe induku. Wathi phinda futhi ushaye ngale nduku. Oshaye ngayo kwavuleka indlu, kwavuleka ulwandle, kwaba indlela, wawela uIsrayeli. The same God can do it in your life. Nakuwena akuvulela indlela esimeni sakho, empini obhekene nayo, nakule corona ungazi ukuthi uzodabula kanjani, kodwa wena olaziyo usizo nobuhlungu bakhona ukuthi yona ibambene impi yakhona. Uthi uNkulunkulu Moses phinda futhi ushaye ngenduku. Lalela, uphetheni